Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubabazwa isihluku somshayeli wepolo ogwaze wabulala umshayeli wetekisi kubangwa iparking. Nginibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubabazwa ihluku somshayeli wehloko lemonto ipolo ogwaze wabulala umshayeli wetekisi kubangwa iparking. Kube ukuthi labantu babe nengxabano emva kokuhelizisana lapho khona umshayeli wetekisi benumshayeli wepolo bebe nokungaboni ngaso linye bebanga iparking. Kube ukuthi umshayeli wetekisi ubesephuma wakhipha umese wagwaza lo owepolo kuthiwa ngenhlanhla okwazile ukubamba umese waba esewuthatha wamgwaza lo owetekisi waze washona. Amaphoyisa ayacela kubantu kuba babe nokubekezelelana emgwaqeni emva kwalesigameko. Umqapheli Mahlobo uthe okusho ukuthi kube nedrobe esafaka ama-emoji ahlekayo. uNothani Ngcobo uthe iso ngeso besethi ibambe ngakho. uMonde Mthembu uthe akahle mawumuntu ongazwani nokukhuluma ongalo uyasinda ezintweni ezikanje, kodwa ke mawundlovu yangena uzohlangana nabafana nawe. Inkosi impela wabesefaka ama-emoji inhliziyo eziphukile kanye nakhalayo. Ucebo lenkosi Phungula uthe siyakhalisana nemndeni, kodwa ke isco 1-1 akekho odinelwe omunye umdlalo omuhle mawuqhubeka ubuqhaga abukhokha. Umthokozisi Kheshwa mfana kane uthe both team to score wabesefaka ama-emoji ahlekayo. uDudu Dlamini uthe at least ushiye ezenzelile iso ngeso. Ufanele sibonge Masipara Mhlongo uthe uChris Brown uzofika kungasekho umuntu eSouth Africa. Bayaphela abantu bafethu maningi kakhulu ama-comment. Ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.